unaledi usezenza victim sekulindi sekufather Patrick wrong sekuyimo wrong kanjani I'm the wrong one what do you mean uthenginamazi ngembazo out of nowhere and you're the weakest link out of the group out of the chat I understand bro baningi khona abantu baningi kodwa abantu ababe commenta lapha yana why would you choose unaledi because I felt like choosing unaledi at the end of the day then what you understand so unaledi wangiqala bafethu I want you guys to understand this unaledi wangiqala mina ngayithi kuyadlala njengoba ngidlala noNtokozo mina ekhanda lami siyadlala nami ngadlala kakhulu wadlala naye sadlala ngathi mase ngidlala yena wathi akasadlala mina ngadlala esethi akasadlala wasethi akasadlala ngaphinde ngadlala phela kokudlala yabo ngadlala mina phela mangidlala ngiyadlala ke mina yabo mina ngiyadlala guys so ungiblock unaledi I'm like wangiblocker why ungiblokelani manje then I realized okay it's personal but angiwadelete lama video immediately ngicabanga ukuthi ngiyawadelete lama video ngabona notification yanaledi ebhala paragraph mangingena notification uyadelela kuyo le video bese ngithi ngizoyidelete ngathi why kusho ukuthi usadlala but ungiblockile nayeka